Emva kwenyanga eyodwa, uwile umuthi omkhulu. Kudlule emhlabeni inhloko yekhaya, uMgabadeli. Umndeni ubusubiziwe ngosuku olulandelayo kuzofundwa incwadi yamafa. Yabona kusasa sithando sami. Kuzobe sekukhulunywa indaba ezinkulu kakhulu. Phela mina ngizobe sengu-CEO wenkampani enkulu, iMgabadeli Global Basketball Club. MGBC. Lufike-ke usuku olukhulu obekade lilindelwe. Sefikile ummeli la endlini khona unkosikazi wokuqala kaMgabadeli, uMakhumalo. uMakhumalo-ke uney'ngane ey'ntathu. Inkosana yabo ebizwa ngokuthiwa unkosana, mase kuba uNumber 2, indodana number 2 ekubizwa ngokuthiwa uThuthukani, mase kuba indodana number 3 ebizwa ngokuthiwa uKhadeni, eyilunga noma imemba ye-LGBTQ. Mase kuthi uMaceleke emhlabeni osadlula kukhona indodakazi yakhe uPhumzile. Aqaleke ummeli ukufunda incwadi yamafa eyayifundeka kanje. Mina mnomzane Bhekezakhe Mgabadeli ngishiyela unkosikazi wami u50% wengxenye yenkampani yami. Mase kuthi u50% osalayo ngizocela ukuthi izingane zami zonke zihlukaniselane lo mashezi ngokulinganayo. Yonke impahla yami, imizi yami, imoto zami nayo yonke into engiyi-ownayo isegameni lenkampani yami. Ngizoqoka untokombazane wami-ke umafungwashe wami uPhumzile ukuthi kube uyena uCEO wenkampani. Kube uyena owengamela nobhekayo lonke ifa lami. Lalela la ngikutsheleke mina. Angeke uzukubone lokho. Angeke. Imina umuntu owaqeqeshela ukuthi abe yiCEO yale nkampani. Ebhizi londodakazi epepenyeka ehlenyuka efunda le ku-overseas. Mina ngaleso sikhathi ngangenzani? Ngangibhizi ngincela umbele wolwazi lika baba. Imina owazi ukusuka nokuhlala kwale nkampani. Wazini ke yena lo? Njengoba nje ubesebenzele ezinye inkampani lephesheya, ebhizi egqokana namajazi eziqo ongazi nanokuthi lezi zinto zizosiza ngani kuleli khaya. Sashuba isimo endlini, ummeli waze walivala ngelokuthi okubhalwe phansi kubhalwe phansi, ayikho into unkosana angayenza ukuthi kushintshwe isinqumo esithathwe uyena umufi, uMgabadeli, umnikazi walo lonke leli bhizinisi. Wasevala ngokuthi kunencwadi uMgabadeli amnikeza yona ukuthi akoyinikeza undodakazi wakhe uPhumzile. Ngalelo suku umoya kaNkosana ongahlalisekile kahle neze. Waze wasukuma wathi akahambe aye ekamereni likaKhadeni. Ngaleso sikhathi-ke uKhadeni ubebhizi eshaya enye TikTok challenge. Khadeni mfowethu, angiyithokozeli neze lento eyenzakalayo. Ngakho-ke ngizocela ukuthi njengey'ngane zandawonye ezavundla sibelethweni sinye, sibambisane mntakama, sibe yimbumba, silwele le nkampani kababa. Ngoba ekugcineni kwakho konke mfowethu, ifa lethu leli. Le ntombazane izovela iliwisi liqede nje nya. Khona yakuyaliphatha kephi le ntombazane iqembu lebasketball? Ngiyaxolisa mfethu, ngiyaxolisa Mgabadeli omkhulu. Mangabe ubaba ethi uPhumzile uzophatha, uPhumzile uzophatha. Sho ukuthi ubaba yena wayazi ukuthi ukushiswa yini lokho, thina sazi, kodwa mina la ngizosayida nesayidi lika baba. Wacikeka unkosana eshukashukeka nezigaxa zabathanga akhe amakhulu elibhekise ekamereni likabhuti wakhe wesibili uThuthukani. Thuthukani mfowethu, ngiyazi ukuthi ngakushiyela ibele mntakama. Ngiyakwazi ukujula, ngiyakwazi ukuhlakanipha kwakho kusukela nje ebunganeni. Ngakho-ke bafo ngizocela ukuthi sibambisane mfowethu ekukhipheni le ntombazane kule sikhundla sobu-CEO. Isikhundla sami nawe lesi. Futhi into lena esasivele siyiphupha leyo ekusukela nje ebunganeni bethu.
Ukhumbule kahle sisangabantwana sasijwayele ukuxoxa sixoxa ukuthi le nkampani sizoyiphatha kanjani. Ngakho-ke awuyicabangisise kahle-ke mfowethu le ndaba. Bekubonakala ebusweni ukuthi uThuthukani akajabulile. Kodwa-ke waseba nombuzo owodwa for umfowabo. Manje bafo sizoyicima kanjani yonke lento le ebhalwe emabhukwini amafa? Lalela la mfowethu, sengicabange ngaqeda mina. Phela mina ngumgabadeli, uDladla, uveze wagabadela iy'nkundla zakaBulawayo, oyiqoqa njengeshongololo. Lalela-ke, le ntombazane le sizoyivezelela umhlathi izinyo, siyezwana? Senze sengazuthi samsana nayo, kanti cha. Ebese emva kwalapho siyagadla. Baxhawulane-ke uNkosana noThuthukani, elokeshilo-ke uThuthukani ukuthi umfowethu engimaziyo-ke loyo. Akahlulwa lutho, i-CEO yomgabadeli, i-CEO yovezi, iyona CEO mina engiyaziyo. UPhumzile esesekamereni lakhe wavula incwadi le eyayibhalwe ubaba wakhe umgabadeli, waqala wayifunda, yayifundeka kanje. Ndodakazi yami, mafungwase wami, unyoko wakuqambalela igama elithi Phumzile. Ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga uyongethula umthwalo senguthwele emahlombe ami eminyaka eminingi kangaka. Ngiyazi ukuthi ukukunika lesi sikhundla angeke kwehle neze kahle emiphinjweni yobhuti bakho. Bazozama ngakho konke ukukulwisa, ngakho konke okusemandleni abo. Kodwa ngicela wazi ndodakazi yami ukuthi unamandla amakhulu kakhulu kunabo bonke. Wena mntanami ozothatha leli qembu liyise phezulu nalapho mina engingafinyelelanga khona. Angakuthushi kuNkosana ukuthi kade asebenza kuleli qembu. Cha. Yebo uyi-accountant enhle kakhulu futhi ehlabahlosile. Uyi-CEO yale nkampani. Kodwa ngeke akwazi ukuliphatha leli qembu. Akanabo neze ubuholi. Bese kuthi uThuthukani umfowenu, yena uhlakaniphile. Kodwa unenkinga nje yodwa. Inkinga nje yezidakamizwa. Unokuthanda isiketi kakhulu. Akakwazi ukuziphatha nokuziqoqa. Bese kuthi uKhadeni yena umfowenu naye uhlakaniphile kakhulu. Ungumuntu ochema ngeqiniso. Uyalimela iqiniso. Uloyali. Ungumngane futhi nakubantu. Kodwa akasiye neze umholi. Ngakho-ke ndodakazi yami, ngikubukile usakhula. Ngabona ukuthi uhlukile kunabo bonke. Ujulile mntanami. Wahamba wayofunda le phesheya waqoqa amajazi mntanami amaningi kakhulu. Wasebenza ney'nkampani yaphesheya mntanami. Uthi ufuna ukubona umehluko. Wabuya wazosebenza nami lapha eMgabadeli. Ngilibonile-ke igalelo lakho. Ngenze-ke mntanami ngizigqaje ngisho ngilele kobanjayo. Uyikhulise mntanami inkampani. Uvikele ifa lomndeni ezandleni zalabadodana wami. Ngoba asoze mntanami sakwazi ukuphumelelisa le nkampani mengabe iphethwe yibo labafana. Ngiyathemba ukuthi uyobeka umndeni phambili. Imina kuyihlo okuthanda ngothando olujule kakhulu. Sesiyobonana kwelizayo mntanami. Kodwa nje uhlale wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi mina ngihlezi ngihamba nawe. Ungakukhohlwa lokho ukuthi nginawe njalo. Zazehlela-ke inyembezi ebusweni bukaPhumzile.
amazwi kaMgabadeli awufudumeza umphefumulo wakhe. Ngosuku olulandelayo uPhumzile mangabe efika emsebenzini usuku lakhe lokuqala as iCEO. Kungqongqoze uNkosana eofisini likaPhumzile. uNkosana phela ke ubhuti omdala. Dadewethu, ngicela uxolisa kakhulu ngesenzo sami sayizolo. Ayimfowethu, ungaze uphatheke kabuhlungu. Konke nje kube yishokhi kuwona wonke umuntu. I-reaction enjengaleyana ibi-expectekile bhuti wami. Ngifuna wazi mntakababa ukuthi nginawe ngaso sonke isikhathi. Konke okudingayo utshele mina ubhuti wakho. Ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi awesweli lutho ngikhona. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, uvezi wena. Mamela-ke dadewethu, bengisacela ungivumele njengenkosana yakoMgabadeli ukuthi ke ngihambe ngiyokwethula laphana kubadlali beqembu lebasketball. Njengo-CEO omusha sha wethu. Nakubona bonke ke abasebenzi bestaff sala ekhaya. Avuma uPhumzile atshengise ukuthi uyayithokozela isupporti evela kubhuti wakhe uNkosana. Usuqoqeneke umndeni nabadlali sebefikile. Usiyaliqala ke uNkosana udaba lakhe. Umndeni omuhle waseMgabadeli. Zithandwa zenhliziyo yami. Lo mndeni kawusoze waphelela ngaphandle kwenu. Silokho esiyikho kungenxa yenu. Uwileke yebo umuntu omkhulu kodwa akusho lokho ukuthi siphela amandla. Kuzomela sime siqine kunakuqala. Ubaba yebo usishiyile kodwa ngiyazi ukuthi kasoza asishiya. Umoya wakhe wokuphumelela uyohlezi unathi njalo ngaphakathi kwethu. AmaGabadeli akafi kepha aya multiplier. Ngakho ke ngiproud ukunethulela uCEO wethu omusha sha. Ngaphambi kokuba ke ngibize igama lakhe, ngicela nazi ukuthi njengomndeni si behind yena. Siyamusupporta and sizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi leli qembu liphumelele. Wadelela yena ke uyafana nodelele thina sonke. Mafungwase kababa, ngicela usondele ngapha ngaphambili. Asondeleke uPhumzile phambili abantu besadidekile ngoba phela bona bebelindele ukuthi kube uNkosana uCEO ngoba wonke umuntu uyazi ukuthi uNkosana kwakhulwa nje kuthiwa uyena ozothatha emva kwababa wakhe. Hayi ke ngicela namukele uCEO wethu omusha uPhumzile Mgabadeli. Abantu bebedidekile impela nje angifuni ukungasho. Ayisukumani bakwethu ezandleni asishayini izandla insizwa ayishaya amakhwela asishayeleni izandla uPhumzile bakwethu uPhumzile asishayeni izandla bakwethu. Wathi angaqeda uPhumzile ukukhuluma ispeech sakhe uNkosana waseyacela wathi ucela ukusala nestafu ufuna nje balungise ezinye izinto zaka finance. Umndeni noPhumzile ubusuhambile sekuseli uNkosana kanye naso istafu abadlali phela. Lalelani lawo madoda ezinye izinto zikhulunyelwa phansi. Ngingasho nje ukuthi isimo esibhekene naso sibucayi kakhulu. Angazi ukuthi kuze kanjani ukuthi uPhumzile ngempela agcine eseyiCEO. Mina ngihambiselana nayo yonke lento le. Uzoliwisa lo leli qembu. Wakwalibona phona iqembu eliphethwe umuntu wesifazane. Wazini umuntu wesifazane ngebhola. Kodwa ke wemadoda ngineqhinga la. Kuleli iqhinga ngidinga nini uqobo. Sigcine phela isithunzi senkampani. Niyazi ke nani kade ngasiqoqobala lesi sikhundla sobu-CEO. Ubaba nje udlule emhlabeni sinegotiator wona ama-dealer suite. Ukuthi phela nithola ama-benefit athe xaxa neholo lenu lithi ukuthi xaxa nihola into ebonakalayo. Kodwa konke lokho wemadoda angeke kuze kwenzeke le ntombazane isesihlalweni.
kuzomela siyiketule. Abadlali bambuke uNkosana ngehlo elithi siyavuma, kodwa sizokwenza kanjani lokho? Ngifuna siyenze kanjena-ke lento wemadoda. Kunomdlalo olandelayo nje lapha enyangeni. Ngifuna kulowo mdlalo niboze. Ngifuna niboze lokugcina. Ukuboza kwenu ngifuna kukhulumise kubantu. Baze bathi lafa iqembu soloko nje liphethwe yilo muntu wesifazane ayikhona eyodwa into elungayo. Ngizobeke mina sengiqhamuka njengomsindisi weqembu. Wonke umuntu la kuthini wemadoda uzohlomula. Cabangelani-ke amaphakethe wenu wemadoda, nicabange futhi ukuthi la nisebenzela imindeni yenu. Abadlali bavumelane naye uNkosana. Sebebona nje ukuthi bazogixatshezwa ngemali once uNkosana wasesikhundleni sobu-CEO. Ziyahamba-ke insuku, uPhumzile uyasebenza, uyilungiselela igame elandelayo. Kungene uKhadeni e-ofisini laPhumzile. Dadewethu siyakufanele sosihlalo lesohlele kusona. Ngiyayibongela dadewethu Khadeni. Ubaba uyakuthemba, nami ngiyakuthemba ngifuna ukwazi lokho ukuthi ngisesayidini lakho. Ngisesayidini yenqubekela phambili yale nkampani. Kukona konke dadewethu nginawe, ngimi nawe. Kuyangijabulisa dadewethu ukuzwa lokho. Ayawududuza umoya wami lawo mazwi ukwazi ukuthi khona umuntu engimi naye. Kodwa-ke ngizocela ukuthi uqaphele ngizocela nje ukuthi uvule amehlo ube mehlo mani. Angimthembi mina uNkosana. Angimthembi neze uNkosana. Ngizocela ukuthi nawe ungamthembi kakhulu. Umthembe ubuye ubuyele nganeno. Angisho thina so sisters sihlakaniphile, angisho izinto siyifakela amehlo S4, siyifakela izibuko zonke izinto siyayipopola. So nje mina angimthembi nje dadewethu, angimthembi neze nje uNkosana. Please ngicela nje usize umphefumulo wami usize umphefumulo wami uqaphele. Asala uPhumzile ecabanga, ejule kakhulu emcabangweni ngalento le eqeda ukushiwo uKhadeni, ukuthi uKhadeni sho ukuthi ikhona into amvulela yona amehlo. Zihambeke insuku uPhumzile ehleli kuleso sihlalo. Siyasondela ke isikhathi segame la abambophele khona uZungu, abambophele amanqina enyathi. uPhumzile uyithola esenenkinga ekhaya. Angisho uPhumzile uhlala nofiance wakhe. Ufiance useya complain manje. Useya complain ukuthi uPhumzile akasanasi isikhathi sakhe endlini. Usehlezi nje busy ephansi phezulu ngomsebenzi noma esendlini uhlezi egone ilaptop. Yena akasakhona ukugonwa. Indoda ikhala ngokuthi ifuna ukugonwa. Sithandwa sami, ngicela ukuthi unginikeze nje isikhathi esincane. Isisondele sithandwa sami igame yami yokuqala le. Ngifuna ukuthi ngiyiprove kubantu bomndeni ukuthi bazi ukuthi ubaba wengithembelana ukuthi ngibe uCEO. Ngifuna ukuthi nje babe nethemba eligcwele kumina. So sithandwa sami igame yami yokuqala le, and after igame sithandwa sami isikhathi sami kuzobe sekuyesakho. Ngizokunikeza nje sonke isikhathi sami. Avume kufiance athi it's okay sithandwa sami, it's fine. Inyanga eyodwa nje iyini ngizolinda sithandwa sami. Lekhona khona uthando, khona ukubekezela. Emva kwegame uThuthukani nobhuti wakhe bebe celebrate bodwa. Bese celebrate ukuthi kuhambe kahle, iqhinga labo liphumelele. uPhumzile ubethwele kanzima. Umoya wakhe bulimele, ephendulile ingcingo. Nanka ama-sponsor ekuyiwona asponsorishe leli qembu ayaphula out. Ama-sponsor amakhulu, phula out ama-sponsor amakhulu. Uxakekile uPhumzile akazi ukuthi into azoyithini le. Usanenyanga eyodwa ephethe. Izinto zavelane nje zabhidlika engathi ubaba wakhe wenza iphutha ngokuthemba yena. Lapho-ke uNkosana nobhuti wakhe uThuthukani bashaya toast lapha, they are toasting. Cha, kusayisiqalo lesi mfowethu. Kukhulu okuzayo. Siyalwa la. Silwela ifa lethu. Emva kwalesibhudubhudu, uNkosana
akabange sasichitha isikhathi, wabiza umhlangano ophuthumayo wama-board members. Lapho-ke usembriefile uma wakhe ukuthi ma angeke sivume umsebenzi kababa ewusebenzela kanzima unyamalale nje just like that phambi kobuso bethu. Lapho-ke use-expectile ukuthi mangabe kubiza umhlangano uzothola ivoti u-50% kama wakhe, athola ivoti likaThuthukani ubhuti wakhe, masethola ivoti lakhe bazomqwaqwada ekhanda uPhumzile ngoba wayazi ukuthi uKhadeni uzoma noPhumzile, okusho ukuthi amavoti abo bobabili, ama-percentage abo, ama-shares omabili angeke aze awine eboardroom. Ngabe uPhumzile uzophuma esihlalweni sokuba u-CEO kungene uNkosana? Ngabe iqhinga likaNkosana lizosebenza? Bazovota against uPhumzile? Ukuze imibuzo yakho iphenduleke, ngizocela ukuthi usilandeleke esiqephweni esilandelayo in 2 days. Okwamanje-ke family, ngizocela nivotele ubhuti wethu lo bekade i-voice over lana kule story sethu, umzwanele-ke unominatiwe for i-award lokuthi nje act oseqophelweni eliphezulu le eNigeria. Nansi-ke imininingwane ikhona eskrinini family, kuvotwa mahhala. Ngizocela ukuthi simvotele bakithi. Nizwile ukuthi uyashaya, ivoice yakhe ishaya khona, yabona inalokusuthisana, yabona nje iyafulfilla, yabo understand. Kodwa-ke family, before ngivalelise, ngizocela ukuthi ningakhohlwa ukuthi nathi uBuzz SA sithathe incwadi yamatikuletsheni, incwadi yamatric ebizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu isethunjini, sayishintsha sayenza imovie, siyayithengisa. Incwadi yethu siyithengisa kanjena, mangabe uyisikole esiseThekwini siyafika esikoleni sakho sifike sikudlalele imovie yethu Impi Yabomdabu isethunjini. Mangabe umfundi wakamatikuletsheni ufisa ukuthi uyibone le movie esusele encwadeni Impi Yabomdabu isethunjini, siyayithengisa na WhatsApp. Usixhume ku WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Family, bazali abakhona la, ngicela nenze impilo yengane zenu ibe lula because le ncwadi iwumqingo omngaka odlula iBhayibheli, you-288 pages. So thina sihlaziyile sayixoxa njengoba injalo. Asikho isigameko encwadini umbhali akhulume ngaso esingasibali kwimovie yethu. Kwenza ukuthi impilo yomfundi ibe lula kakhulu. Abafundi abafundiswe yithina ngonyaka odlule babuka imovie yethu bathola o-A bonke. Unyaka lo ngale kodlule bathola o-A bonke. So ngicela ukuthi umntana wakho ungamphuthiseli, nawe mangabe umfundi wakaMatric ungayiphuthiseli. Please spread the word. 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu. Iyo lalibonene itorini eyilandelayo. Mncwa mncwa.